Bhuti, hlala lapha. Bhuti, le rakhe ngikufaka yona ukuthi wadela imfundo yakho ukuze kube uthisha omuhle. Futhi wangeseka ngakho konke engikudingayo. Leraki noma ngikhuluphele awunankingi uyanginyonyubusela izinto engizithandayo endlini futhi ngaso sonke isikhathi ungenza ngizizwe ngikhethekile. Hey! Angifundile nakangakho. Le rakhe engifakayo izongenza ukuthi ngiphathe la ekhaya ngiyakutshela. Ngiphinde ngibe umphathi wezimali ohloniphekile. Bhuti, le rakhe ngeke ungidodosa kakhulu kunabo bonke osisi. Manje ngikona kanje. Khombisa ukubonga ngento engenzele yona. Baba, ngicela ubambe. Cha. Elami ithikithi mina ngizolinika usisi wami. Uyazi bekuyini namhlanje? Urakshabandan. Usuku oludalela ukubungaza ubudlelwane kwabazalanayo. Wena washiya wemuka. Sahlupheka kakhulu. Kulokhu kuma into eyodwa nje. Ebengigcina ngiphephile. Lolo ke uthando lo dadewethu. Ukubona nje odadewethu bethembele kimi. Thulubuke. Kancane. Wonke umuntu uzoba namandla. Hawu bazongilekelela. Bazongithwalisa lo mthwalo. Odadewethu phela sebekhulile uyazi. Uyazi ukuthi bonke futhi beza ngeneno. Ubudlelwana nganginabo nawe wabuqeda. Wena waqeda ubudlelwana bukamama nendodana. Kodwa obami nabakwethu abupheli. Abusoze behluleka.
Awubuke. Amandla ami lawo. Uyabona amandla. Azongigcina zikhona zonke ivunguvungu. Bayiko Nkosi sibami. Ngizokwenza isiqiniseko ukuthi baphila kahle. Solubuke. Nomzane, sizoya umdlalo omkhulu weGabhadi kulonyaka. Uzobe seqopheni eliphezulu. Ucabanga ngale nkomishi? Indebe enhle kanje. Lo mncintiswano kumele unikeze umfutho. Yebo kuzoba njalo. Mangaki amaqembu. Sicela sinazo ezegodi ezu5. Buka la, ukhona uSatara, Khorekare, Boyenzi, Panchwat noGuluni. Guluni, isigodi saJalinda. Okusho ukuthi la uSadajita azoshadela khona. Nina niyivakashi zethu. Ngicela nilinde, abanye bengahamba. Umphathi wenu, umphathi wethu. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.